Ngiyanibingelela abalandeli, ngiphinde ngibonge uNkulunkulu esanigcinile wanenza nabuya futhi nazobuka lamavidiyo lawa anisizayo ngokuthi aninikeze ulwazi lokuthi nikwazi ukuhlanganisa imithi. Kuhle kakhulu lokho, kuyabongeka okanye ngiyabonga nje kakhulu ukuthi niqhubeke nilokhu niwabukile lamavidiyo futhi-ke ngiyabona na ku-WhatsApp la niyasenda iy'ncomo ezinhle zokuthi imithi le iyanisebenzela. Kuyangithokozisa kakhulu lokho ukuthi nisende iy'ncomo okanye ama-feedback uma ngizokhuluma ngolimi lali kaphesheya. La nginiphathele induku enamandla kakhulu futhi uhlanga lolu lokuqonywa. Uma ufuna nje usayinsizwa kwenu efuna ukuthi uqonywe ngapha nangapha, nginiphathele uhlanga la lizokwenza ukuthi uqonywe ngapha nangapha. Lolu hlanga lolu liyababa, ngisho ukubaba uma ngabe kuwukuthi awusasheli, usuhleli nje awusasheli ntombazane. Uzizwa yibaba iy'nhlanga la, uzwa kulo ngazuthi unganwaya, unwaye nje unwaye, uhlanga selifuna ushayeleke lapho. Ngoba phela njengoba ulifakile lona umsebenzi walo ukuthi liqomise intombi oyishelayo. Manje njalo uma ngabe kuwukuthi wena sowuthatha isikhathi eside, mhlawumbe sekuphela inyanga yonke ungasheli, uzokuzwa kubaba la ushaye khona iy'nhlanga okanye la ufake khona umuthi. Into ozoyenza-ke la, ngifuna ukuthi uhambe uyothola ithambo la fish, kodwa ufishi lo wasolwandle. Uma ngithi wasolwandle hhayi udobe emfuleni, ngifuna lo fishi lo wasolwandle. Ungahambe uyowuthenga noma ikuphi la kudayisa khona ofishi, kodwa ngifuna ithambo lawo lowo fishi lowo. Uzoligaya leli thambo la fishi, mase uligayile-ke manaka ulibeke kanjalo, awuthole ihlalanyosi bese uthola uyifunele, uthole uroselina, ufuna impande yakhona karoselina, bese uthola umkhanyakude, ngifuna impande labo umkhanyakude, uthole umfazi othethayo, ufuna impande futhi lapho umfazi othethayo, uthole iwozawoza impande. Ngifuna ungithole umuthi obizwa ngokuthi isoka lakwaZulu, uthole umuthi ekuthiwa uzeneke. Ngifuna ungitholele uzeneke ikhubalo, hhayi umkhando, uyazi kuhlukahlukene, khona uzeneke ikhubalo, khona uzeneke umkhando, khona uzeneke ikhubalo. Ungitholele umuthi ekuthiwa unginakile, ungitholele umuthi ekuthiwa umusa, abanye bathi umusa wentombi. Ungitholele umuthi ekuthiwa usimayedwa, abanye bathi usimayedwana. Ungitholele umuthi ekuthiwa yibheka. Mawusutholile le mithi, angithi manje unethambo likafishi la unale mithi, gaya lo muthi le ucoyisiseke yonke le mithi, gaya icoyisiseke. Uma ngithi icoyisiseke ngithi ibe fine, bese uyihlanganisa naleli thambo. Ake naleli thambo vele uligaye lacoyisiseka okanye laba fine, uhlanganise ndawonye-ke manje. Into ozoyenza lo muthi uzowuhlukanisa kabili. Mase uhlanganise ndawonye, uyathatha omunye ubeke eceleni, omunye ubeke eceleni. Ngizobe ngikutshele nje ngaphambi kokuphela kwale vidiyo ukuthi lo omunye ubekile uzowenzani. Okay, thatha lo omunye-ke usewusebenzisa njengamanje. Ngifuna ukuthi lo muthi lo uwuthathe uphalaze ngawo, ugqume ngawo for iy'nsuku ey'ntathu. Bese kuthi kulo owushiyile, ngoba ngithe uhlukanise kabili nje, angithi khona omunye ushiyile, ngifuna ukuthi wona-ke uhlanganise nalamafutha lawo. Uzothola umuthi obizwa ngokuthi Spanish fly. Lo muthi-ke lo utholakala emakhemesi nje, nakwawesilungu uyatholakala kuwona, nakulawo esintu akhona anawo. Akatholakali nje kodwa kulabo mama okanye kulabo baba abadayisa imithi abandlale phansi, ngabe seThekwini, ngabe koGoli lapha, uFaraday, cha, awutholakali kanjalo. Utholakala emakhemesi nje lawo esintu, ileyo Spanish fly. Uthole imamba ehlaza, ngifuna ifutha lalapho lemamba ehlaza. Utholele ifutha lenhlwathi, utholele imvubu, ifutha. Imvubu utholani? Uthole isithole. Bese uthola-ke umsunu wendlovu, uthole umdumo wazo, uthole ipiyano, ifutha. Usuhlanganisa nale ngxube le engithe yibeke okanye nalo muthi engithe ubeke eceleni. Uthatha konke lokhu ukuhlanganisa nawo. Mese ukwenzile-ke lokho,
Usuyagcaba-ke manje, ugcabaphi? Ugcaba ukhakhayi, ugcaba uvalweni, ugcaba naphezu kwezandla zakho, phezu kwezandla lapha, phezulu kwezandla uyagcaba. Uvalweni njalo ile ndawo la ngasenhliziyweni okanye la kunyakaza ngakhona inhliziyo, kodwa nje senta kwey'bele. Ngicabanga ukuthi bazokwazi okanye nizokwazi ukuthi iyiphi le ndawo engikhuluma ngayo. Kodwa uma ngabe ukuthi uyadideka futhi uzongibuza ku-WhatsApp, ngingaze ngikusendele nesithombe sokuthi iyiphi le ndawo le engikhuluma ngayo. Uzogcaba ukhakhayini, ucabe uvalweni, ucabe phezu kwezandla. Masucabile-ke intombazane la uma ukhuluma nayo uzokhuluma nayo uyibheke emehlweni, uyibingelele ibingelele nje kahle, nawe uze ngesisoka, ungathi ngoba naku usukufake lo muthi bese uyitshela ukuthi yonke into le izovane izenzekele, noma ungakhuluma uhlaphaze entombini izokuqoma. Cha, iza nje kahle nawe ngesisoka nje ukhulume kahle nentombi bese udlula isandla uyixhawula. Lesikhathi uyibingelela nje udlula isandla uyixhawula. Angithi wena ufake iy'nhlanga la phezu kwesandla sakho, ufake iy'nhlanga lesikhathi ikubamba ikuxhawula, lo muthi vele uyangena, nanokuthi vele uyibhekile emehlweni uyangena lo muthi kuyona. Uyibambe uma ngabe ivuma nje ukuthi ukuma isikhashana ubambe isandla nje uloku ukhuluma, bese-ke noma usungayidedela-ke lapho ukhulume. Eyakho lo ntombi leyo, ngiyafunga ngiyagomela, eyakho ngeke ize kuhlule, eyakho lo ntombi. Njengoba engishilo ukuthi lolu hlanga lolu liyakubaba uma ngabe kuwukuthi awusasheli, uzozwa nje ibaba idlanga loyishaye khona, sekufanele ushayeleke manje, uphinde uqonywe futhi kanjalo kanjalo. Udinga-ke umuthi, udinga umuntu ngampela usafuna ukuthi nje abe yisoka, ahambe impela nje eqonywa ngapha nangapha. Ningadlali kodwa-ke ngenza abantu niy'mithise bese niyabaleka. Sebenzisani-ke ney'vikele nezinto ey'vikela izifo. Phela uma usuqonywa ngapha nangapha kungenzeka ugcine usukwenza lezi zinto zakhona bese-ke ubutha nezifo ey'ningi. Sebenzisani izinto ey'bekiwe zakhona lezi ezenza ukuthi ningatheleleki izifo, ukuze nawe njengoba uzobe usuyisoka kungenzeka ukuthi uzobe unesifo, uthole ingane okanye uthole intombi ey'phethe kahle ngoba naku phela isithonywe ilo muthi iqome, kanti mhlawumbe usuzoyithelela ngesifo esithile. Sebenzisa izinto zokuvikela. Njengoba ngingachaza ukuthi esikhathini esingangenyanga lizokubaba lolu hlanga lolu uma ngabe ungasasheli. Kumele impela ulithathe lolu hlanga wazi kahle ukuthi cha ufuna ukuqonywa, uzoshela nje lokhu uqonyiwe ngapha nangapha. Futhi iy'ntombi uzobe usuyimakile intombi kuzobe sekuyeyakho, okanye uzobe usuthe nje le ngiyayifuna, wayixhawula nje yakho. Siyathokoza uNkulunkulu embusise.